asisakwazi ukukhuluma nogogo khuluma kokusethene izinto amavasha abahlosile bathi usokhuluza ukhokho bewe asisakwazi ukukhuluma nogogo bungayesethu wewo Sakhuleka kunina abakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje itsisa simbiza ngonduna kanjaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlephlela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi siyakhala sekhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga Nina bodlungwane kandaba udlungwane lombelebele olwadlunga emanxulumeni kwaze kwasa amanxulume sibekelana Nina baka nodumo ehlezi kaMenzi ngimpunga yesintu ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke nje la kuhamba kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe makuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanje umshana wako Fuze Fulele omashiya amahlangatha azoshumayela umzukulu kaMdumo egabeni mabanga likaThumbula ujajaja kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhodo nanomuhla ke bafowethu ngihambe ngedwa ngihamba nezinsizwa Nzima angikubingelele umnotho ngikwamukele kwi channel ethu enkulu impunga yesintu TV Amen amen Yabingelela bafowethu nakubane wethu Yeah baba Mahlase Dodale ekhulu Awu madoda Kude le Krugersdorp sike safika lapha ne Krugersdorp nganga noma yi Krugersdorp noma ku kanjani kunempophome lapha nohamba ungena ehlathini uphume phansi kwamajalidi lapha hambe uziyoshona le mawufika lapha na le mpophome inesiziba iyashona lapha phansi qhamuka nje phezulu lapha nakunomuzi omlungu wakhe ngapha angazi ukuthi yipi le ndawo leyana ngiyangibabone nje bakhomenta lapha ku TikTok mangifakile basho njalo bathi lapha eKrugersdorp yeah ngasho nje mase ngingakhona ngathi awu ubhube sikuyenzeka ukuthi uyacwila la awu bese bhube yeah uyahlambulula la hayi ngibingelele nje kubabukeli bempunga yesintu TV baqhubeke nje balandele kulomthombo umthombo olwazi ke lo siyedlulisa nje amandla emimoya siyedlulisa amandla izinto ezingaxaka umuntu ophilayo enyameni siyabonga nje kakhulu ukusi supporta nokusilandela kangaka ngoba hayi wona umthombo omkhulu kakhulu lo kunjalo uphuza zonke izizwe lezi kunjalo amen yeah bese sibe nebhubesi la mne wethu asikubingelele sikwamukele ku channel ethu enkulu impunga yesintu siyabonga ukwamukeleka ngiyathokoza mne wethu umuthi uke wacwila lapha ngoba phela siphila khona thina emanzini vele yayizwa leyo nto le yeah ngumshana ke wakwaSibisi mina ubhubese libhonga kuduma into abanyakazi iziba umashaya phansi kushunquthule bese phama ngophonda shaya izitha shaya emfamona ingqukunquku eqhephula amadwala kuphendwe kuba magabade engine kadizile eduma kuzwakala izizwe zonke bathi kuhamba phezulu inyoni kayiphumuli abathi bayiqhweba bayebamba bahluleke noma sebejijela ngehlilinga hayi cha baloku behlulekile nje amen bafowethu yabona manithinta indaba amanzi bafowethu nithinta enye into manithinta indaba amanzi indaba amanzi bafowethu kona ijule kakhulu yeah nanokusebenza futhi kuyona akufani hayi futhi ngeke uze njengoba nezithunywa uthola ukuthi zisembetha zifana yeah wayibona lo kodwa ke ngoba asikho endaweni yamanzi asike siyeke ngoba asikho endaweni yamanzi angisase ngiyeka kanjalo ngoba manje mhlambe kuzosuka kuphakama ezinye izinto masikhuluma ngamanzi yeah mhlambe nje mangaqala kuwena Bhovungane angiqale la kuqala uyahlola Bhovungane imphela ndaba akuhlolwa uyabona lo nto kodwa imphela ndaba kuyaxoxa uma sixoxa imphela ndaba usungezile ukuzoxoxa nomlekeleli usukuzoxoxa nempunga yesintu ngisho ukuthini mangithi usukuzoxoxa nempunga yesintu impunga yesintu iyona osukuze kuyona imphela ndaba iyona futhi esuka ikhuluma kumlekeleli kuyenzeka ukuthi ikhulume into othola ukuthi wena hawo lo muntu manje wasasekhulumini hayi ukuthi mina kodwa impunga yesintu othi mawufikile nenkinga bese yona igcine manje ikhuluma ukuthi ayikhulume ngoba mina ngembethwa amakhehla konke ngikwenzayo iwona amakhehla akwenzayo kumina ingakho mina ngingakwazi ukukhuluma isintu ngesilungu angikwazi yeah
ngoba manje isintu asikhulunywa yimina kodwa sikhulunywa amakhehla kumina kuphakama umoya kumina ukhulume leyo nto osuke uyikhuluma ngaleso sikhathi hayi ukuthi isilungu ngoba nako ngingasazi isilungu mina ngisebenza ngaso isilungu mihla namalanga uyabona kodwa into enza ukuthi ungakaze ubone umfanekiso oqoshiwe engikukhuluma ngesilungu ingoba into engisuke ngisho ayikhulunywa yimina ikhulunywa abantu abadala bangembethe ibona bangasazi isilungu mina mongathi angifike ngizokhuluma mhlawumbe ngichaze ngesilungu ngizochaza mina makuyini okhulumayo wezwa lo khona ufuna ukuphawula ngiyayizwa lento oyishoyo futhi ngicela ukuphawula nokufakaza kulokho yazi lento ifana nani ifana nomuntu ozophupha bese extendela ivoice note elicelile lelo thuba angicacise lokho extendela ivoice note bese vele iphuphelishe ngeEnglish kuyaphazamisa kakhulu uthi uyalalela ngomoya manje uzwa labo because and ubone ukuthi inkinga ayenzeke ngazuthi ungaze ulalele bese uyayixoxela wena yabo lapho umsebenzi ukuthi usudabulike lapho inkinga ekhona yena usuke ecabanga ukuthi lephupho leli ulixoxela wena kanti akalixoxeli wena ulixoxela logogo ulixoxela lekhehla ingakho ke mina mangikhuluma mina abaningi baze bangibuza bathi uma ke emsakazweni sike sibeza abanye ozakwenu bakhuluma isingisi kodwa wena lutho ngithi mina hayi akumina osuke ekhuluma kusuke kumina sekuphakeme lamakhehla lawa okuyiwona abanikazi balento engisuke ngizoyenza uyabona lonke nakuke lebe ngiyakhona uyahlola yini Bhovungane yebo siyahlola baba mazibuko uyahlola yebo ngiyahlola okay ngicela ukuthi ngisase ngiqala kuyena lo mbuzo uzophendula wona kuphela bese udlule uselapha kubhubisi kuke kwenzeke yini mosathi uyahlola uhlolela umuntu ubone ukuthi lensizwa le inengane eyakhishwa intombi okanye inengane eyaphuphuma entombini kwesinye isikhathi uthi uyamhlolela wesifazane ubone ukuthi lo unengane eyaphuphuma kodwa mawumtshela lokho besathi yena akakaze aphuphunyelwe isisu kuke kwenzeke lokho kuyenzeka ngonyama kuyenzeka ngalandela nje kancane mina benginokuthi angihloli mangisalandela ngokukamoya noma ngisaqala ukungena kule ndima ngangithi angihloli ngiyakhuleka bese ngilalela isikhathi esiningi abantu abebefika kimi ngibasemanzini ngoba mina ngisebenza emanzini ngisebenza emanzini isuka nje mangiqala nje ukusebenza bengiyaye ngithi ngihambe nabantu ungabahlolile ngiyazi ukuthi ngizolalela endleleni izinto eziningi ebeyivela laphana beyihamba nezingane ukuphuma kweingane bengazazi othola ukuthi abanye bayazazi sithi siyahamba la endleleni kugijima ingane la endleleni awu lengane manje ifuna ukusiginqa nemoto bese ngisho ukuthi yazi la emotweni sihlushwa ingane ilokhu yakhala manje ke ngiyalapha embuzweni wakho ukuthi kuyenzekani umuntu maye noma mawuhlola amazibuko uyibona ingane edlulayo yebo kuyenzeka kodwa umnikazi wayo athi mina angaze ngiphuphunyelwe ingane mina mhlambe nganganakile kodwa siyibona ingane amen mhlambe Bhubesi mangaphinde ngibuye ngize kuwena leso simo esinjalo Bhubesi ngoba ngikubonile unqikazi sikhanda ukuthi nakuwena kuyenzeka umbhekele umuntu uthola ukuthi kunengane okanye kunesiso esachitheka kodwa yena landule lo muntu onjalo Bhovungane uke wenze njani mawutholana nomuntu onjalo oyibonayo inkinga yakhe okuthi lo muntu lo uba nje ukuthi unesiso esachitheka kodwa yena uyakulandula lo Alright esimeni ke sifana naleso mne wethu uma kuthi abadala izithunywa zikuvezile ukuthi inkinga zomuntu lo osuke phambi kwakhe leso sikhathi umsusa wazo isisu akukho mina okunye engizokwenza ngaphandle kwalokho engikutshelwa ilaba bangiphethe ngoba mengenza okuseceleni kwalokho ngiyobe sekuyimina andile ngiyazi ukuthi abangazi nane igama lami la emgugu namhlanje seniyalazi mengenza okufunwa yilo muntu osoyehleli phezukwami osoyehleli phambi kwami sorry ngiyobe sengenza mina ngamandla ami kodwa kuyobe sengabona abanikazi bomsebenzi ebenza lo msebenzi ngoba kubalulekile ukuthi uma kuukuthi uyahlola uhlolela umuntu ulalela ukuthi izithunywa zakho yithini futhi ume kulokho uma kuukuthi akumjabulisi lo muntu loyo
uvumelekile ukuthi aye komunye umuntu. Yebo. Uyayizwa lo nto leyo ngoba kunomngozi ukuthi umuntu afike kuwena abadala nithi menhlolo bakutshela ukuthi inkinga yakhe ilokho mase thina cha mina bengifune ungenzele kanje base wena uhamba ngendlela yakhe afuna ngayo. Egcineni ngeke azasizakale lo muntu and egcineni uzogcina ethini ethi wena uzange umsize. Amen. Webane wethu ngikubalulile la ukuthi impunga yesintu mayikhuluma isuke ikhuluma ngomoya wabantu abadala. Injalo. Nathi makuthiwa siyahlola sisuke sihlola ngomoya wabantu abadala. Injalo. Nangoku emne wethu umuntu njengoba wena uhlola ngomoya wabantu abadala ubona ngawo lenkinga yakhe abhekene nayo angayiboni yena ngoba yena akanawo umoya wokubona izinto ezikemfihlakalweni. Yebo. Yiziphi mhlawumbe izinto umuntu ongamqaphelisa ngazo owaphuphunyelwa engazi okuwukuthi mhlawumbe mawuphupha lephupho uma mhlawumbe kwenzeka ukuthi empilweni basobho ukuthi inkinga ike kutheni ngempela kukhona ingane yachitheka. Ngiphinda ngibonge nje ukunikwa leli thuba. Singalandela umuntu onenkinga yokuphupha amanzi angcolile. Singalandela umuntu okuhlala aphupha ingane. Engaphupha ingane ayiphuphe ngixolisa ukungena emadevini nzima nakuba into yethu vele thina abantu abambisho siyangenana nje emlomeni asilindani njengabelungu. Yebo. Uthinta lapha indaba amanzi angcolile. Yebo. Oke umcacisele umbukeli ngoba kule amanzi angcolile kunabantu abayiphambanisa kunomuntu okaphuphe amanzi uthola ukuthi ahlanzekile kodwa abukeka sengathi adungekile. Yebo. Lawa uthola ukuthi angathi abrown. Asuke eshenye into lawo manzi. Yabona nje mina umuntu ukafika ehlale phansi athi ngiphupha amanzi angcolile. Kodwa meqhubeka nendaba yakhe amakhehla akhulume kumina athi hayi. Lamanzi waphupha awangcolile. Uyabona lo? Ngicela ukuthi ukubacacisela ukuthi amanzi angcole kanjani la ukhuluma ngawo. Kuyenzeka masilandela uthola ukuthi lo muntu uwaficile amanzi mayithi uyawabuka aclean. Mayithi uthi uyawathinta ayadungeka lamanzi. Mayesondela kuwo ayadungeka. Yini na? Yilokho ukungcola okuphezulu komzimba wakhe. Kuyenzeka futhi uthola ukuthi uwabone ehamba lapha ya amanzi. Ethi uyafika eduze kwawo kufanele ukuthi awele. Bese kwenzeka umfulu uyangenisa. Kodwa umfula mawungenisa vele ngeke ungangcoli. Uthola ukuthi usuyangcola umfula. Uma yena engena phakathi ezowela agcine ngafinyelelanga ngaphesheya. Kuyenzeka futhi mangibuyela enganeni eyaphuphuma engayazi umuntu. Mangibuyela nje izimpawu zomuntu owachithekela isisu engazi. Kuyenzeka uthola ukuthi uyahamba uyangaphesheya noma uzodlula emfuleni mayehamba. Ethe sezofika emfuleni ethi uyaqala zemumva naye ingane. Iyamlandela. Mayimlandela lengane imfune emanzini. Mayifika lapha afike ame emanzini. Mayeme emanzini iyamlandela lengane ifike yona ingene emanzini. Mayingene emanzini iyambiza athuka papame lo muntu lo. Inkinga leyo ekhomba ukuhlanjululwa kwengane phezulu kwakhe eyaphuphumayo. Ezinye uthola ukuthi zikhala ezitamkokweni izingane. Manje ziningi izindlela ziningi izinto eziveza ingane yaphuphuma ungayiboni. Mhlambe bhovungana uzofisa mne wethu ukujobelela kwasekushilo uMazibungu okuwukuthi umuntu ongazi ukuthi waphuphunyelwa angabona ngani mhlambe khona ongaqeda. Alright, so okokuqala nje uma kuukuthi njalo uma uyohlola kuhlezi kuvela ukuthi kunomntwana owadlula emhlabeni okokuqala lokho. Okwesibili ukuphupha umntwana. Ngenzeka ukuthi umphupha umntwana uyakulandela nje obumne uthi seshilo. Kungenzeka ukuthi uphupha umntwana uyamncelisa noma ke engafuneka ukuthi sijuleke sibheke iphupho lapho ngoba kuyenzeka uphupha uncelisa umntwana kanti akusiwe umntwana isilwane. Kuyenzeka uphupha umbelethile umntwana kanti akusile umntwana isilwane. Lapho kusuke sekudingeka ukuthi kujulweke ngephupho lihlolo njengoba duchaza nje ukuthi mesihlaze amaphupho siyawahlola ngokomoya.
uyayizwa lonto le kuyenzeka sithi ke mhlambe umzali wakho umama wakho noma ubaba wakho ubephila emhlabeni akasekho emhlabeni bese uyamphupha umphuphe ephethe ingane encane wena usukuphupha lelo phupho leyo ngane kusuke kweyakho kusuke kutshengisa lowo muntu loyo ukuthi la ekhona unalo mntwana wakho okufanele umazi bese uyamlungisela omunye mhlambe ufika kuwena unayo ingane uma enayo ingane kodwa manje aphinde aziphuphe ephethe yona lengane yakhe eneminyaka u5 kodwa uyibona mayiphethe inonyaka owodwa uthi mina nginengane yodwa ngaze ngichithekelwe isisu ngabe kusho ukuthini lokho awu Nkosi yami lokho kungakhomba ukuchitheka kwesisu ungakhomba ukuthi kunengane yadlulayo kodwa bamtshengisa ngengane yakhe ukuthi njengoba ubuka ingane yakho lena uthi wena yiyo kuphela le ikhona enye esekusitheleni noma edlula ungazanga wena ukuthi iyaphuphuma okay umkhombisa nje ngokusobala ukuthi cha lengane ingeyakho nakho yana ize ifane nengane yakhe ephile enyameni amen omunye umuntu lapho bese uzothi ngiyanizwa bomkhulu niyachaza niyazisha impawu ukuthi mawuphupha amanzi avela adungeke usathi uyawena uphupha ingane yancela kwasha kwacima kwavuka uthi mina ngiphuphi uzothi lo muntu ngabe mhlambe zikhona nezinye ezibonakalayo mhlambe ngamehlo enyama okuthi mhlambe empilweni yami makwenzeka ukuthi nami kufanele ngibheke ukuthi kusho ukuthi kunengane yachitheka angiphuphi mina uzosho njalo mina amaphupha amnawo ngenza njani ke mina kukhona nengibona ngako ngaphandle kwamaphupho alright okokuqala nje ungaphuphi kukodwa kungaba isign leyo yokuthi khona inkinga kukhona umntwana ongalungisekile siyiqala nje lapho ungaphuphi kona lokho kungaba isign alright okwesibili umuntu ke wesifazane uma ephila emhlabeni inyanga nenyanga uba nalesi sikhathi la khona vashela khona komama yayizwa lonto leyo kuyenzeka ke sikweqe leso sikhathi noma siphazamiseke noma uthola ukuthi uzoya einsukwini zakho isikhathi eside uthola ukuthi lapho ngaleso sikhathi ngalesikhathi umntwana echitheka khona kukhunike kubantu besifazane abajovayo ukuthi le impawu ivele kubona ngoba umuntu ojovayo odla amaphilisi kuyenzeka amkhipha umntwana engazi ukuthi umkhiphile awuthi ngiyibeka uyabona umuntu odla amaphilisi khona lokho ekuthiwa la ofike enza ucansi namhlanje ngakusasa uma morning after pill agwinya amaphilisi lo muntu loyo vele usuke efuna ukuthi ashanele noma ngabe yini ebikhona uyabona lonto lo muntu onjalo akufanele nje ukuthi aphike makuthiwa khona isiso esa ingane eyaphuphuma kwena ngoba uyazi vele ukuthi uyashanela noma ngabe yini efikayo kwena injalo ngicela nje siyichaze lapho yabo le ama morning after pill angithi njengoba lizisho negama morning after pill right ulale ebusuku nahlangana nenihlangana naye wayitshala imbewu umetshala imbewu afika shaya iqanda yahlala wavuka ekseni yezwa lonto wavuka ekseni waya eclinic waya esibhedlela wafika waphuza imorning after pill njengoba kuthiwa after okusho ukuthi vele into esikhona le ozobuzo iqeda okusho ukuthi bodade wethu asiyiyekeni leyo nto ngoba sikhipha izisu singaqondile uma wenza njalo ngiyazi ukuthi akuzwakali kahle kunjalo njengomkhulu wenu ufanele ukulalele lokho okuthi asikiyeke lokho okungenani sisebenzise enye indlela kunokuthi senze lokho ngoba uzobona inkinga zikulandela imali kuwena ayiphela yalahleka imali kuwena uyaspenda kakhulu ngoba hayi ukuthi imali yanyamalala bafowethu ayinyamalali kodwa isetshenziswa wena ufuna ukungena nzima ngalandela nje ngilandele lapho lo muntu uvalekelwa izinto evalelwa ilengane lengane iyagodola lengane ayinali ikhaya ibukeka njengomoya ongaqoqiwe uma ezophuphunyelwa ingane engazi manje izovala zonke izinto ngoba umama mina kangazi one umama mina abanye bayadla mina ngidli wesithi unengane lo muntu ephilayo uyamkhumbula lona
uma engeke eduze kwakhe mina ngikhunjulwa bese ivala zonke izinto ubona izinto zakho zibheda kanti kunenkinga efana naleyo mina ngiyazi kahle bese kuzoba kabili bese kuzoba kabili ke uthola ukuthi nomama wakho ukhona lapha okwaphuphuma khona ingane lokho ke kodwa sekuthi ukuphuma kancane kuloko esikhuluma ngakho ngoba khona uthola ukuthi uvelelwa inhlanhla noma uvela isimo sento ethi ayibe inhlanhla mawuphupha kodwa manje uqhamuka umuntu oyihwithayo lenhlanhla noma oyicaya phakathi akunika okuncane ukuthi phila bese okunye yagodla ethi ngoba mina ngaziwa kanti wena wahlala phezulu kwengane eyaphuphumayo mhlambe nje sesizophetha phubesi kunomuntu ke akawabona amaphupho kwazinto nje akazinaka akaqaphela lutho nje yena uvela acabanga ukuthi konke okwenzakalayo kwenzakala ngoba nako kusuke kudaliwe aqhubeka liqinisa ikhanda ukuthi kunengane eyaphuphuma ikhonani mhlambe indlela wena okwazi ukumenzela ngayo thina lemphelandaba ikhona kodwa kuba kakhulu umuntu onawo amaphupho wena sikwazi ukumsiza loyo ngoba ngicela ukuthi uphinde umbuzo nomkhulu bayiletha ngithi phuvungana nangoku umuntu akaphuphi engaphuphi nje nezinto futhi akazinaki njengoba nichaza impawu ucabanga ukuthi yonke into eyenzeka empilweni yakhe ingoba vele kufanele yenzeke isikhathi esingakafiki sokuthi ingamlahlekeli imali ukuthi umuntu ofana naloyo ikhona yini indlela angasizakala ngayo ngase ngithi lemphelandaba umuntu oba namaphupho thina siyakwazi ukumlekelela ingane akwazi ukuthi ayibone ngisho umuntu efuna ukuyilungisela asimsizi ubulili bayo engabazi siqale simsize abantu abadala bamlethele yona ayibone ukuthi umfana noma intombazana bese kube imasi kulungisa lokho kodwa kuba umuntu onamaphupho kuphela esikwazi ukumlekelela ukuthi abone ngempela ayithole isiqiniseko sokuthi ngempela sikhona isise saphuphuma kuyena yini mhlambe angayenza kumuntu onjalo ongaphuphi nongazinaki zonke lezimpawu ukuze egcineni ezokwazi ukuthi ngempela ikhona ingane yaphuphuma ayeke ukuphika uma ehambe yakohlola abantu bemtshela ukuthi kunengane yaphuphuma alright so okokuqala nje thina umuntu okanjalo uma esafuna ubufakazi bokuthi lento lesuke siyithola ngekhathi ekuhlolwa iyiyo yini sinazi iwasho thina ekwazi ukuvula amaphupho enye into futhi esizayo umuntu angayisebenzisa angazi uma kuvumelekile yini ukuthi ngisho kodwa isiqunga nje ngicabanga ukuthi into wonke umuntu anayi access kusona uthatha isiqunga bese uthatha ubutshani bezwe ufuthe ngakho u3 days ubuza kubantu abadala leyo nto leyo izokwazi ukuthi lezi zinto uma uyihlanganisile kanje ziphenye leli khethini elisuke likusithile abantu abadala bese beyakuvezela konke okuyinkinga noma oqondene nalowo mntwana loyo mhlambe nzima lapha komazibuko ikhonani indlela ongasiza ngayo lo muntu okulenkinga efana la kaphuphi nezinto futhi akazinaki kodwa umehambe yakohlola balo bemtshela ukuthi wena kunengane yaphuphuma yena uyaphika kodwa yini ongayenza ukuze akwazi ukuthi ngempela abhema kholo ukuthi ikhona ngempela ingane yachitheka ngibonge nje mbanjwa thina ke siyayisithi singabanikazi benhlambuluko siyahlambulula nje siyahlambulula sinempande sinamanzi ukuhlambulula singakhulekela amanzi ekhona lapha ahleli khona simnike sithi ke akalale nawo nekhandlela elimhlophe alibeke phambili kweglass bese faka imali emhlophe anikelele ukuvula lamaphupho mayivuka ekseni ungabe uphalaza ngawo lamanzi noma ngabe ugeza ngawo sekuyenzeka ke mase silandela futhi silandele phezulu kwempande njengoba sechazile umfowethu ukuthi uyaya alandele ngempande yesiqunga notshani bezwe nongibonisele naye uyasebenza ngoba ungokuvula amaphupho vele ungibonisele izinto ezikanjalo usungathatha ke wena uhambe uthi uyogeza ngisho nami ukuthi thina senza njani njengobaba wala ekhaya socela ukuthi kube siqhamuka kuwena yabona nakuba kwehluka kwesinye isikhathi kodwa omunye siyamtshela nje yebo ukuthi hayi
ngoba usukhulumile wayibika lenkinga izovela ingane. Yebo. Uyabona umizwi le. Phela. Yebo. Elapha ngomoya. Uyabona? Nomle wethu ngelina ngasojula, sojula phofungana ngale yazi leyo. Ya kunjalo nje ngoba kuyayazi. Yebo. Sisho nje amandla owaphiwe ekukhulumeni. Ukuthi njalo ngoba usuyibikile lento sebezwile abantu abadala. Yebo. Uzoyibona ingane. Ngoba ufuna umsebenzi usutholile. Usutholile umsebenzi. Injalo. Hayi bafowethu. Hey, lezo ndaba ijule kakhulu. Asiphetheni bafowethu. Zijule kakhulu. Asiphetheni bafowethu. Siyami. Masibuko, umuntu okudingayo ukuthola kuphi? Oh, ngoba ngila nje eThekwini. Bengithi abantu nje bawungithola kwamashu. Yeah. La ngihlala khona. Njengoba ula nje eThekwini kukhona la ubutholakala khona. NaseGoli. Ngiyatholakala. Ezola, eSoweto. Okay. Yebo. Ubese. Ikuphi imnotho la utholakala khona? Alright, eThekwini sitholala kwaNdengezi ePitoli. Yeah. Bese kuthi eGoli sithola la eKrugersdorp. Yeah, maplazini le eWaterval. Asibonge kakhulu bane wethu ngalomfanekiso oqoshiwe ofundisa kangaka njengoba vele inhloso ukufundisa nokulekelela abantu. Mbukelo Mpunga yesintu TV inombolo lezo lokuzibona zibhalwa amagama abo. Mawufunda nje inombolo ebhala ukuthi Bhubesi eyaphuphuma mazibuko iqondene naye ngqo. Uyabusumthinta makuukuthi kukhona la ufisa ukuthi akulekelele khona. Ngiyacela ukuthi siqhubeke subscribe ku channel enkulu Impunga yesintu TV bese sithatha umfanekiso oqoshiwe siudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese sithi nje impunga. Hey,